Yaba mfowethu, yabo lento yokudlulelwa isikhathi uthola ukuthi-ke manje awuyitholanga kahle imithetho yezalukazi ukuthi umuntu wesimame uziphatha kanjani. Yiyo le nto-ke manje yenza ukuthi nihambe niyokhuluma amanyala lapha ku-TikTok, senisifundisa amasimba, nisitshela ukuthi indoda must. Thina-ke vele sikubona ukuthi kushoda ogogo, kushoda i-school fees ezalukazini, kushoda i-primary yezalukazi, zifike zikutshela ukuthi le nto ikhuluma lapha ku-TikTok ukhuluma amanyala. Ulokhu uthi indoda must, indoda must. Okokuqala nje igama elithi indoda likhulunywa umfazi lihlangana le. Uyayizwa leyo nto leyo? Indoda njengoba uthi indoda must, ekabani leyo ndoda leyo ethi indoda must? Indoda kumele ibe nalokho. Kusho bani? Ubani wena ofundisa iy'nsizwa ukuthi mase zamadoda kumele zibe njani? Uwumuntu wesimame. Awukazi ufaka isidwaba ufuna usifundisa thina ukuthi indoda must. Kabani le ungenayo wena umadodonke nje? Ngoba unuka amadoda nje. Ufundisa yiphi yona indoda? Awukazi ufaka isidwaba. Awazi nokuthi indoda ukuze ibe indoda idlulaphi. Usuzongitshela ukuthi indoda must ngoba nakhu ngiyasebenza. Sufuna manje ngisebenzele wena ibe isigqila sakho. Cha. Yanya. Kumele uye ezalukazini zikutshele kahle ukuthi mntanami le nto yenzayo amanyala. You understand? Ayikho indoda ezofundiswa umuntu wesimame ukuthi uma uyinsizwa kumele iphathe kanje. Cha. Akekho umuntu wesimame ozofundiswa iy'nsizwa ukuthi umuntu wesimame kumele ayiphathe kanje ukuze abe yile nto okumele abe yiyo. You understand? Umuntu wesimame ukhuliswa izalukazi wabanye omama, indoda ikhuliswa abanye obaba. Yiyo le nto yokuthi-ke manje namadoda nikhuliswe izalukazi bese kwenzeka ukuthi-ke manje senikhule senisitshela ukuthi uma uyindoda kumele-ke manje ungabi nemfihlo emfazini. Amanyala lawo. Kumele ube nomfazi oyedwa. Kunabantu abazalelwa isithembu. Understand? Kunabantu abazalelwa ukuhlupha nje. Sibaningi asifani sizinsizwa. Nani omama bakhona abantu abazalelwa ukukhulumela ukudla. Ya, nokusiloya nokuba o-anti abangendile zintsha. You understand? Nathi ngapha emadodeni uma usibona indoda ihamba ifike ikhulumela ukudla laphana emabhodweni, ihleli la emabhodweni kuyaphekwa lapha iy'ngane ziyayeqa ilele phansi lapha isuza umlotha. Ikhuliswe izalukazi le nto. Ikhuliswe izalukazi le nto. Uma uyindoda akumelanga uzwane neziko nemilotha. Futhi suka lapho uhambe uyohlala nezinye iy'nsizwa. Yayizwa indaba. Indoda must ayiphele leyo nto.